Ngicela ukunibingelela-ke bazalwane egameni leNkosi uJesu nakule ntambama noma ebusuku banamuhla. Ngibabingelele bonke abazalwane iy'nceku zeNkosi ey'khuluma indaba esiyikhulumayo, indaba yekhaya elisha esikulo, the new world, the new land, the new Jerusalem, the new mountain. Sixoxa-ke indaba bazalwane ethe ukungajwayeleki ukuxoxwa ey'nkozweni esiphila kuzo. Isizathu sokuxoxa kanje ingoba sifunda ukuthi sikwazi ukufunda noma ngabe sihlangana namuphi umbhalo osebhayibhelini, sikwazi ukuwubona ukuthi uthini uma usho kanje. So nakule ntambama yanamhlanje siyaqonda ukuthi bakhona abasha abalokhu bengena. Umama uDlamini unabazalwane almost every day aba-edayo egruphini. Sethemba umusa ukuthi bayizwele ukwemukeleka phakathi kwethu, nokuthi indaba esiyixoxayo bayizwe izwakale. Sithemba umoya kaNkulunkulu ophakathi kwabo hlala nabo ukuthi uzobagayida ukuthi befika sekuphakathi kangaka kodwa bakwazi ukuzwa. Sithembe nokuthi umzalwane uzokwazi ukubanikeza lokho abathi ayi, mina angizwa la, mhlawumbe ayikho yini ikliphu eqale ixoxa ngale ndaba, sengiyizwa isiphakathi siyophela. Siyethemba ukuthi umzalwane uzokwalusa akugade lokho. Nani bazalwane, abazalwane nibathumelelayo, niyazi abanye bathi awusiyeke ngale ndaba, abanye bathi awuqhubeke ungithumelele, ngiyakhona into engiyizwayo. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzokwenza njalo bazalwane. Kuwo wonke umsebenzi nani eniwenzayo ukuba abantu bakaNkulunkulu bezwe bezwisise. Indaba-ke le thina nani esesikwazi ukuyixoxa isuka le ekuqaleni size siyophuma la manje. La sijahe khona sijahe ukuxoxa isiyindaba yethu, sesifikile la esijahe khona. Engingasho ukuthi sijahe ekubuyeni kweNkosi noma sijahe ukufika ezulwini, kodwa khona la sijahe khona. Ngiyacela-ke bazalwane siqedele lolu daba, noma lungeke liqedeleke, luyaqhubeka luyuchungechunge. Uchungechunge-ke yinto esingathi i-episode after an episode, kuyaqhubeka kuya phambili. Inkosi lokhu isidonsile ukuba siyixoxe le ndaba ukuze izwakale kahle. Asijahile ukuyiqeda, kodwa esikuphokophele ukuthi izwakale kahle. Nawe uma uyixoxela iy'ngane zakho, uyixoxela nabazalwane, ukwazi ukubakhipha kahle. Njengamanje kulezi insuku esiphila kuzo, kuningi abantu abakulindile nabakulindele that they are anticipating.
abanye babona izinto ezenzakalayo emphakathini abakuwo nasemazweni la kunomsindo khona, kunezimpi khona. Uma befunda umbhalo bayashesha ukuthi nakhu lokho okushiwo umbhalo. Asisafani thina nalabo bantu ngoba sekukhona ulwazi oselukhona. Sesiyazi ukuthi lokho kuthini, lokho kuthini, lokho kuthini. Okay. No, namhlanje ke bazalwane sizobukela eduze lemkhosi ekade siyisummarize. Manje sesizoyibukela eduze. Yini ukubukela eduze? Ukuthi uthi ukusondela kulezi zinto lemkhosi ebiyiprofetha. Sisondela impela eduzane. Uma kwenzeka sigoqa imbenge noma kube khona ukuphothula okuthile of some kind. La khona ngathiwa hayi la ke manje sekugcineni kokuthile. Sike saxoxa izolo kwi-clip enilalelile engiyifakile enkundleni la khona besixoxa khona noma besifunda khona ngezikhathi, time factor, ukuthi uma uke awangayiqonda izikhathi yonke indaba oyiphethe iyonakala. Yonke indaba oyiphethe iyonakala. So ke ngiyafisa ukuthi sikunake lokho ukuthi uma sikhuluma ngezikhathi la asikhulumi nje ngezikhathi mahala, kodwa kukhona into okumele sifike kuyo siyiqede ngezikhathi. Izikhathi sihlukanise sathi zintathu, kodwa ngokuxoxa kolimi kukhona isikhathi sasendulo bese kuba khona isikhathi okwakuthiwa isikhathi esizayo, ngezikhathi ezizayo. Kulezi izikhathi ezizayo sinezikhathi ezimbili. Sinesikhathi okuthiwa is the end of the age, bese siba nesikhathi okuthiwa is the everlasting age. Ku-Israyeli kwakuthiwa isikhathi esizayo. So leso sikhathi esizayo sahlukene izikhathi ezimbili, the last days, bese kuba the everlasting days. Seniyakwazi ke nina bazalwane ukuthi kuma last days kukhona lento okuthiwa the day of the Lord. In that day, or the day of the Lord, or the second coming of the Lord, that is the day of the Lord. That is in that day. Konke lokho kusasho into eyodwa. So in that day, yandulelwa, that day yandulelwa. NgesiZulu ngathi, ngesingisi ngathi izinto eziqala kuqala ngaphambi kokuba kufike lolo suku. Kunezinto okuthiwa zonke lezi zinto ziyokwehla, ziyokwenzeka kulesi sizukulwane before that day. So ngamanye amazwi kulolo suku
uthi uJesu lolusuku alaziwa muntu usuku, alaziwa yibo bonke laba bala, futhi naye uJesu akalwazi, akazi ngisho nesikhathi ukuthi liyoba nini lolosuku, in terms of time and in terms of days, kodwa ubaba wakhe kuphela olwaziyo. So ke akusho ke lokho ukuthi uJesu wayididekile njengabaningi abavele bathi nina nisho kanjani ukuthi usuku. Asisho nathi ukuthi kunosuku oluthile uJesu athi uzobuya ngalo. uJesu wathi in that day, lolu athi akalwazi kodwa uyazi ukuthi kunosuku azobuya ngalo. Ingakho engasho ukuthi ngosuku oluthile ngizobuya, kodwa uthi in that day. Okay. Yo, asibukeni ke bazalwane ukuthi sinalengxenye le ephetha wonke umsebenzi kulolu suku okuthiwa usuku oluzayo, usuku lwenkosi, ukuthi sinezinto la ezikhomba ukuthi kulolu suku lwenkosi nazi izinto ofanele siyibheke ezizokwenzeka. So ngiyathanda ukuthi bazalwane ilona lowo uma eqopha noma ebhala phansi abhale kahle kuze ezokwazi ukuthi mayisefunda imsize leyo nto. Ngitheke sinama feast amathathu lana ngasekugcineni esiwabiza ukuthi ama fall feast. NgesiZulu sithi ama feast okuthiwa inkwindla. Kwa-Israyeli lama feast la ayirana for 7 months. I-feast yecilongo namacilongo okuthiwa kuze kufike ecilongweni lokugcina. Mhlambe siyobuye sikubuke lokho. Kukhona indaba ekhona lapho okufanele sithi ukujiya kuyo. Angazi kanjani kodwa kufanele ke siyibuke. Kuyosiza lokho ukuthi siyiqonde kahle kakhulu ngoba usekhona indaba ezifana nofakazi ababili okuthiwa idumbu zabo zadindiliza eJerusalem, zabuye futhi zavuka. Ingena phansi komkhosi wamacilongo leyo ndaba. Kuyofanele siyibuke ngelinye ilanga, sibuyele nje yona. Lapho sobe sesixoxa sibheka incwadi yesambulo. Okay. Kodwa njengamanje ngabe kuhle ukuba siyaqonda okuthile kwayo, but ngizokucaphuna nje lokho kufanele siqonde. Lemkhosi ke emithathu engasekugcineni siyazi ukuthi imikhosi emithathu esesike sathi ukuyisummarize ukuthi lona wawuphetheni, lona wawuphetheni, lona wawuphetheni. Sesiyaqonda kahle lokho. So ke manje isigaba engena kuso isigaba la khona siya la khona lemkhosi yomthathu sithi yagcwaliseka. La uIsrayeli khona ethole ukuthi lemkhosi le
wayiqonda uIsrael sesifike khona la kuthiwa khona kusovuthondaba lwayo. Uvuthondaba iclimax la khona kufanele kwenzeke lento okuthiwa i-consummation of the old order, of the old covenant. So ke i-consummation of the old covenant or of the old covenant age izobe inikeza ukuthi njengamanje sekwakhiwa, you cannot finish, you cannot complete the old order bese ungakwenzi, unga-establish, ungamisi i-new order. I-new order yayiza ne-salvation ukuthi abantu ke manje kufanele banikezwe insindiso, the complete salvation. Ngicela ungifundele indaba lapha ya cabanga ukuthi incwadi kaMahebheru chapter 9 verse 28. Uphakamisa izwi lakho usonto. Hallelujah. Amen. Mahebheru 9 10:9. KuMahebheru 9 Verse verse 28. 28. Kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Mana. Kuthiwa kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Ngamanye amazwi uKristu wayengazi ukunikelwa kaningi njengemhlatshelo yezimbuzi eyayinikelwa kaningi, kodwa yena esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Yes. Uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo kube ngukusindiswa. Kuthiwa uyobonakala ngokwesibili, ubeseke wabonakala uKristu wafa. Usuyabona la ukuthi ila khona singena khona eqedeni umsebenzi wakhe. Kuthi uyobonakala ngokwesibili, ezokwenzani ngokwesibili? Uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo ukuba ube ngukusindiswa. Ngamanye amazwi akasezile uKristu makuthiwa ngaphandle kwesono, akasezile ukuzofela abantu izono zabo. Okwesibili nje ukufika kwakhe akasezile ukuzophinda afe. Amen. So ke uma engasezile ngokwesono kulaphaya ayefanele afe khona athethelela abantu izono zabo. Uma isebathethelelile bese kusala lengxenye yokuthi abanikeza insindiso wayethembise ukuthi kuyothi ngasekugcineni insindiso ayilethe uKristu. Ngicela ufunde lesi sigaba nje singasigcineni wathi sifunda. Uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo. Mana lapho ngicela ufunde ngesingisi. Hallelujah. Kale 28. Yeah, 28. King James it so Christ was once offered to bear the sins of many,
and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. Uyophinda abonakala uKristu engasezi ngalokho akuza kwakhe kokuqala lapho afa khona eba umnikelo for bonke abantu. Kulokhu kwesibili uzoza ezonikeza insindiso kulabo kuphela abamlindele. Usungayibuza umbuzo babezomlindela kanjani uKristu? Bamlindele ngoba bezwile icilongo likhala, babuya kuwo wonke amagumba amane omhlaba. Yobani laba? U-Israyeli. Ngoba ku-Israyeli wayekade enikeziwe ukuthi uNkulunkulu uyobasindisa bonke. Lo bonke lona kasiyubonke ogeneralizayo ukuthi wonke umuntu wa-Israyeli uyosindiswa. Kodwa lo bonke umhlambi omncane. Okay. Umhlambi omncane lo ngamanye amazwi abantu abamlindele, the elect. Laba abathe malikhala icilongo bezwa bakholwa. Labo ke abamlindele bayifumana insindiso ngesikhathi ebuya okwesibili. Lokhu kubuya kwesibili ukuze sibone ukuthi kwaba khona ukubuya kwesibili, sidinga sikubone ukuthi uma kuthiwa the consummation of the old covenant age, i-old covenant age ayikho ngegama elithi old covenant, kodwa ikhona ngoba ithempeli likhona. Lelo thempeli lelo uJesu athi kubafundi bakhe akukusala nesodwa isitini noma itshe phezu kwelinye itshe, kuyokhukhulwa konke ngalelo langa, in that day, the end of the age, the consummation, the ending, the culmination of the age. Ngamazwi ukuphela kwe-age okwathi okwaba culminated ngo-AD 70, okwaphela okwa-enda ngo-AD 70. That is the 40-year period. Leyo period leyo esithi yaqala ngo-30 AD ngesikhathi uJesu elenga esiphambanweni, yaqala leyo period leyo ka 40 years. Amen. So ke manje sibuka ke ukuthi kulezi zinhla ezintathu okuthiwa ziyokwenzeka ngasekugcineni, zenzeka zona ukuba ziphele umbuso kaNkulunkulu ubuso unikezwe abantwana bakaNkulunkulu, labo ababizwa ngokuthi abakhethiweyo. Okay. Kule mkhosi ke sithi njalo ngasekugcineni kwalonyaka abasuke begubha kuwo kune period ka 7 months. Kulo 7 months okwenziwa lemkhosi emithathu.
lemkhosi emithathu ekhomba ukuthi sesifikile. Angithi ngoba sithi imkhosi nje usho ukuthi these are shadows ezikhomba okupheleleyo okwase kuzokwenzeka. Babiziwe ngecilongo basondela ukuba bazonikezwa ama-rewards. Bahlulelwe bonke laba abangazange bakholwe. Khumbule phela kuthiwa uma ebuya uyonikeza abantu ama-rewards according to their works. Angithi niyazi bazalwane ukuthi la kwi-new covenant ama-works awasangeni. Sesiphansi komusa, sesiphansi la kuthiwa khona konke ukufa, umthetho. Angithi umthetho unikeza ini umthetho? Unikeza ukuthi ubone ukuthi wonile. Umthetho. Nisakhumbula, umthetho unikeza ukuthi umuntu nomuntu abone ukuthi wonile. Uma ebona ukuthi wonile usenesono. Isono kungaba isono sokuthi kukhona umthwalela sona noma uyasifela isono sakhe. Kodwa ngapha kuthiwa isono noma umthetho usuginyiwe, ingubo yesono iginyiwe, ayisekho, ayisenawo amandla. Ngakho ke akusekho umuntu ngapha la kuyiwa khona ongena esihibeni sokuthi ahlulelwe ngokufa esesemseni. Kodwa kungalya emthethweni la kuthi khona uma umuntu ona inkokhelo yesono ingufa. Ngapha ukufa akusekho, kuginyiwe. Usuyabona manje ukuthi kunezinkundla ezimbili abami kwintaba endala. Intaba endala isijeziso sakhona sithi you die. If you fail to do this, you die. Ngapha kunoxolelo nje olugijima luhambe forever. Umnikazi othwala leli cala lakho ongathuna lo ngapha uye lo wakufela, wakunikeza wena ingubo entsha okuthiwa is a righteous garment. Ngapha ayikho into ethi wona nje uyafa, kodwa ngalya wona nje uyafa. Ingakho ke kuthiwa uma ebuya uJesu uyonikeza abantu ama-rewards. Uma betholakala ukuthi laba bantu abenzile kahle ngokwemisebenzi yabo, alukho uxolelo ngapha. Uxolelo lukubo bonke abakholwayo ngoba bona bayathathwa bafakwe ngapha, bese kuthi ukwenza kwabo okubi nokuhle kubalelwa kuJesu ngoba bona bakuJesu. They are in Christ. Angithi bazalwane, kwiland kuyafiwa yini kwiland of the living? Kuyaphunywa kwiland ngoka-Israyeli uye kwenye iland yabezizwe bese kuthiwa ufile. In Christ, once you are in Christ akuphunywa, ususekuphileni. Ingakho uJesu ethi uma umuntu ekholwa izwi lami
izwi likababa angithume lona walikholwa nje ukuthi uyedlule ekufeni awuphindi ungene ekufeni ungene ekuphileni okuphakade uJohn 10 verse 28 and 29 kuthiwe ezami izimvu zisesandleni sami ngiyazigcina khona akekho ongazihlwitha nasesandleni sikababa ilendo ongafiwa kuyo le noma umuntu angakudwebela ini athi ufuna ukubulala indaba yokukholwa kwakho noma kubulale wena uqobo ngenxa yokuthi ugeje umyalo ugeje isifundiso akufiwa uyalinda nje uzuzwe kahle isifundiso senkosi singene uze udlulele kokuphambili uwazi ube no knowledge la khona kugcwala kumazi uKristu Jesu uyakhula la awufi akuthi ngenxa ukuthi ugeje into ethile bese uyafa uyahlala nje ulokhu ukhule kwazini inkosi lokhu ufundiswa nje abazalwane ukhule kwazini inkosi uze ufike esilinganisweni sika Kristu uma ufike la kungafiwa khona haleluya hey yeah yazi amnandi le ndaba so ke sesibuka ke manje bazalwane ukuthi lemkhosi emithathu yayikade imi njengama shadows imi njengezinto ezikhomba into ephelele eyayingaziwa kahle babeyoyibona mase befike kuyo ukuthi oh nansi sigcwaliseka kuthiwa ke lemkhosi ke u7 noma lemkhosi emithathu ngapha egcineni u7 siyonke kodwa lemthathu le ewinda everything iyenze ukuthi iphele the first one i feast of the trumpets sesiyayazi the second one the day of atonement usuku lokuxolelwa lwe-reconciliation le-restoration lokhu ngakufunda encwadini Leviticus chapter 23 verse 23 kuya 25 i-feast of the trumpets bese kuthi u-day of atonement u-Leviticus chapter 23 verse 26 to 32 bese kuthi u-feast of tabernacles u-Leviticus 23 verse 33 to 44 so yonke lemkhosi emithathu engasegcineni uIsrael wayelokhu eqhubeka igubha kwaze kwafika la khona igcwaliseka khona and is no more uma kuthiwa isazoqhubeka yenzeke kusho ukuthi uJesu akaqedile umsebenzi ukweneta ukubuya ezowenza kodwa uma sibheka ukuthi iJerusalema lisekhona noma lisekho lokho kuzobe kusho ukuthi uJesu wawuqeda umsebenzi ngoba intaba enkulu ephakeme kunezintaba zonke seyawa ngoba kwakuyintaba nje ekhomba intaba epheleleyo the new mountain esimi kuyo manje okay ya profethwa ke zonke lezi zinto ziprofeta okwakulindelwe yini ayilindelwe kwakulindelwe ukuthi the closing events of the Mosaic age ilokho lento yayiprofeta i-age kaMoses noma umthetho kaMoses owawuzophela ngeinsuku zokugcina so ke lo mthetho ke noma leyo mthetho ke yaphela
asibukeke siqhubeke. Ngicabanga ukuthi okunye niyakuzwa la ukuthi ngiyakuphinda. So kuthiwa ke in the 7 months awufunde lapho ku Leviticus 23 verse 24. Leviticus 23 verse 24. Yisho kubantwana bakwa-Israyeli uthi, ngenyanga yesikhombisa ngolokuqala lwenyanga anoba nokuphumula okuzothileyo, isikhumbuzo ngokushaya amacilongo omhlangano ongcwele. So ke kwakuzoshaywa amacilongo bakhunjuzwe ngalomhlangano okuthiwa umhlangano ongcwele. Sike saxoxa ukuthi amacilongo mayekhala kwakusuke kune announcement okwakufanele basondele eduzane. Kuthiwa uma kukhala icilongo elilodwa, ngicabanga ukuthi leyo awuyifunde lapha Exodus 19 verse 16 to 19. Exodus 16 verse 19. Yes. Verse 19. Exodus 19 verse 16 to 19. Exodus 19 verse 16. Kwathi ngosuku lwesithathu sekusile kwaba khona ukuduma nokunyazima kombane nefu elinzima phezu kwentaba nezwi lecilongo elizwakala kakhulu. Bonke abantu abasekamu bathuthumela. uMose wayesebakhipha abantu ekamu ukuba bahlangane noNkulunkulu bema phansi kwentaba. Yonke intaba yaseSinayi yathunga umusi ngokuba uJehova wehlela phezu kwayo ngomlilo. Umusi wayo wenyuka njengomusi wesithando. Intaba yonke yazamazama kakhulu. Wathi izwi lecilongo lilokhu lizwakala kakhulu kunakuqala, uMose wakhuluma, uNkulunkulu wamphendula ngezwi elikhulu. So ke uNkulunkulu bazalwane kuthiwa wake wabonakala, kodwa ebonakala ngomlilo, hayi kubonakala yena siqu. Iyo ke lento esiya kuyo ukuthi noJesu kuthiwa kuverse 30 kuverse 31 yini kodwa kuchapter 24 kuthiwa naye kune sign eyokwenzeka emafwini, isign yokuthi usekhona. Njalo makubonakala ifu lalisho ipresence kaNkulunkulu, njengoba nasemphongolweni phansi kwamakherubhi kwakukhona ifu lapho, the Shekinah glory, okusho ukuthi the presence of God ikhona lapho. So ke thina namhlanje sibona ngenye indlela. Uma sifunda kukhulunywa ngefu, asinawo umqondo wokuthi ifu lalishoni kwaIsrayeli. Thina sinomqondo wokuthi ifu lithwala umuntu limhambise, kanti ifu elokusitheza the presence of God. Noma kuthiwa uzobonakala ehla ngamafu, akusho lokho ukuthi sizobe sibona the literal Son of God, ngamanye amazwi yena ngqo, kodwa uzobe in the sign, uzobe ekuyisign, kuzoba nesign ethile eshoyo ukuthi uNkulunkulu ukhona phakathi kwalaba bantu. Ilokho ke thina esingakwazi nesingakubambile kahle. So ke
ongifundele uNumbers 10 verse 1 to 10. Hey, in Numbers imbhalo uNumeri 10 verse 1. uJehova wakhuluma kuMose wathi, uzenzele amacilongo amabili esiliva uwenze ngomsebenzi okhandiweyo, uwasebenzise ekubizeni inhlangano nasekuseni nasekusukeni kwamakamu. Nxa bewabetha yonke inhlangano iyakubuthana kuwe ngasemnyango wetende lokuhlangana. Uma bebetha elilodwa, izikhulu izinhloko zezinkulungwane zakwa-Israyeli ziyakubuthana kuwe. So ke kunamacilongo labazalwane awu2 ngithe sobe sikhulume ngawo ngoba abuya aphathe indaba yama witnesses amabili. Kuthiwa lamacilongo amabili azokhandwa, azoba hammered, akhandwe acancathwe asilver lamacilongo mabili lamacilongo. Siyazi ukuthi icilongo kwaIsrayeli libuye lisho ithunywa, ingakho kunalezi ithunywa the two witnesses okuthiwa zafa zadindiliza eJerusalem. Kuthiwa lamacilongo ka azoba silver abe u2. Kukhona elilodwa, uma kukhala elilodwa icilongo kuzobe kubizwa the leadership of Israel. Kodwa uma ekhala omabili bayazi ukuthi kubizwa inhlangano yonke. So ke aye nomsebenzi, ingakho ngaliya kuPaul esethi icilongo lokugcina. Kukhona ke indaba eseyixoxa masifika lapho. Icilongo lokugcina uma likhala kuyokwenzekana. Asambe awufunde uPsalms 47 verse 5. Amahubo 47 verse 5. Yes. uNkulunkulu wenyukile ngokuhlokoma, uJehova ngokukhala kwecilongo. So uNkulunkulu wenyukile ngokuhlokoma. Kuhlokoma kwani? Ngokukhala kwecilongo uNkulunkulu wenza njani? Wenyuka. The enthronement of the king. uJesu naye ubonakala ekusebenzisa lokhu ku Matthew 24 verse 31 njoba ngeke ngasho ngasekuqaleni. Matthew 24 verse 31. Iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. So ke la sibona uJesu naye usebenzisa lendlela ebisetshenziswa uMoses khalisa amacilongo amabili ebiza inhlangano yonke. Kuthiwa uma eshaya elilodwa kuyobe kungukuthi ubiza only the leadership. Nala kuJesu siyambona esebenzisa the same method. He employs that imagery ukuthi kuzwakale uJesu kuthiwa he will send out his angels with a loud trumpet call, and they will gather his elect
from kwimoya yonke yomine uyobaqoqa ababuyise kwenzeke in gathering ababuyise bonke uIsrael the elects lomhlambo omncanyana ngoba uma ekhipha kanjalo ukwakuprofeta no Isaiah prophet ukuthi uNkulunkulu yokubabiza abantu bakhe beqhamuka kuzo zonke indawo beze kuye. So siyakubona ke la uJesu uyakwenza lokho uthumela ingilosi zakhe ukuba zilande abantu bakwaIsrayeli kuwo wonke amagumbi amanomhlaba. Is elect. Yes. Awuyeke ku Matthew 24 khona vele 29 to 34. Verse Matthew 24 verse 29. Verse 29. Kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku ilanga liyakufiphazwa nenyanga ayiyi kukhanya nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu iza emafwini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Fundani umfanekiso emkhiwaneni xa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona konke lokhu yazini ukuthi iseduze ngasemnyango. Ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asikudlula kungakenzeki konke lokhu. So ke kubalwa izinto ke la noma ezinye zisele ngale ko verse 5 kwehle njalo kuzokuya ku 29. Kodwa la lezi zinto kuthiwa zenzeka ngasekugcineni. Awungiphindela u9 u29. Verse 29. Kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku ilanga liyakufiphazwa nenyanga ayikukhanya nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. Ma umbheka nje lezi ikhawu lezi isikhawu sokuqala kuthiwa masinyane emva kwalezo zinsuku. Emva kwalezo zinsuku ilanga lofiphazwa ibe mnyama lingakunikeza ukukhanya. Ngamanye amazwi emva kwaziphi insuku? Funda 28. Noma phi lapho kukhona isidubu kulapho amanqe ayakubuthana khona. Awuqala 27. Kuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga kuyakuba njalo kufika kwendodana yomuntu. Ngamanye amazwi u29 wenzeka sekwenzeke izinto ezithile la khona indodana yomuntu yezwakala lapha ya ko 31 yehla ngenhlokoma enkulu yeingilozi. Kuthiwa ke emva kwalezo zinsuku lezo izobe izokwenzani indodana yomuntu. Ake sifunde ku 16 verse 27. Kuyo Matthew 16 verse 27.
Matthew 16 verse 27. Ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi zayo. Khona-ke iyakuvuza ilowo nalowo ngesenzo sakhe. Iyokuza indodana yomuntu njengoba kade sizwa laphaya uNkulunkulu ehla ngomlilo entabeni Sinayi. Bonke abantu bathuthumela bathi uMose akube uyena oyokhuluma noNkulunkulu, bona cha sebeyozwa kuye uMose. Nalaphaya ku27 uJesu uyokwehla ngeingilosi ngenhloko enkulu yeingilosi. Uma ehla kuthiwa uzobe ezokwahlulela i-judgment leyo, anikeza ama-rewards. Ngamanye amazwi ama-rewards anikezwa ngalesi sikhathi uJesu ebuya. Ushilo kuJesu uthi uyobuya nini. Uthe uJesu ukubuya kwakhe, verse 28. Verse 28. 16:28, yes. Ngiqinisile ngithi kini, bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. Phinda futhi ufunde u34. 34. Okuba Matthew 24 verse 34. Yes. Kufundeka kanje, ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asikudlula kungakenzeki konke lokhu. Lesi sizukulwana sikwedlula kungakenzeki konke lokhu. Usethi kuJesu abanye benu ku16:28 angeke ngempela bakubona ukufa ize ifike, baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. Now uma sikulalela kahle lokhu siyeza ukuthi kunezinto ezikhomba ngqo ukuthi uJesu wayezobuya kulesi sizukulwana. Uma ethi lesi sizukulwana ngeke sedlule kungakenzeki konke lokhu, bese ethi kulesi sizukulwane futhi akhuluma naso athi abanye babo ngeke ngempela bakubona ukufa, bakuzwe ukufa ize ifike, baze bayibone indodana yomuntu ifika embusweni wayo. Now umbuzo omningi la phandle kubazalwane uthi kuphi la uJesu khona okubhalwe khona ukuthi wabe sefika ke la. Lo mbuzo wenziwa ukuthi labo bantu abanalo ulwazi lokuthi iBhayibheli laqeda ukubhalwa before 70 AD. Kushaya u70 AD nje ayisekho incwadi ebhalwayo. Abaqoqa iBhayibheli baqoqa ama-scrolls, baqoqa zonke incwadi ama-epistles ayibhalwe ngabapostoli, bakuhlanganisa bakhanda iBhayibheli, babengasa-edi lutho. Yikho-ke lokho kwenza ukuthi abantu bafune ukuthi kuphi la kubhalwe khona. Umpostoli wokugcina owagcina ukubhala, ama-scholars bekade kukhomba le kude ethi incwadi yesambulo ibhalwe ngo95 noma ngo80 AD. Ingabhalwa kanjani kodwa ikhuluma izinto ukuthi masinyane sokuzokwenzeka lokhu nalokhu, kodwa kuthiwa ibhalwe ngo95 sekwedlule yonke into ebhalwe encwadini yesambulo yedlule ngo70 AD. Sekuvalwe zonke incwadi ezayibhalwa. Siyobe sikhombeke lokho
ukuthi kutholakalapi lokho engikushoyo ukuze ukubona ukuvuma ukuthi cha nakho ngempela. So ke leyelanga ilanga SUN nayo cishe siyoqala khona la sehle kusasa ukuze siyichaze kahle siyi-unpack kahle le ndaba ngoba sikutholile ukuthi iBhayibheli liyincwadi ebekubhalwa kuyo kusitheliswa izinto ukuze abangafanele bakubone. Ingakho namhlanje kukhona abantu ababuza ukuthi kuphi la ukuthi uJesu wabuya khona. Uthi uJesu kuMateyu chapter 13 lokhu akusikhona okukanoma ubani okwenu kuphela nina enabelwe lokhu lemfihlakalo. Abanye abakanikezwa ukuthi bayiqonde. Nani bazalwane sinani la okwenu lokhu ukuthi niqonde. Abanye nje kuduma opotiyana bezwe nokuthi kuthiwani mabelalela amaclip. Abanye baze bathukuthele bafune ukuthi ngamthola phi lo muntu ngimenzakalise okhuluma lento. Hayi bazalwane, le ndaba esixoxa ibhaliwe, asiyisukeli nje, asikhulumi into ezisuka emakhanda ethu. Nawe nje uyayizwela uma ethi uJesu lesi sizukulwana asiyukwedlula. Kungakenzeki konke lokhu. Akakhombi isizukulwane sethu, ukhomba isizukulwane esasimi phambi kwakhe. The generation that stood around him. Awukwazi ke wena ukufika namhlanje wephule yonke imithetho yegrama ungaboni nokuthi uyayiphula ngoba nje wena uthi uhola umoya. Akukwazi bazalana ukwenza lokho. Uma umoya uhola awuhole maqeda indaba yakhe ifakazelwe zibhalo. Hayi wephula ibhalo ufuna ukufohla ungene ngaphakathi. Akwenziwa kanjalo. Amen bazalwane. Soqhubeka la kusasa. Inkosi nibusise. Amen. Ngiyacela onenkonzo yomkhuleko asilide ngayo asikhonze egameni lenkosi. Amen. Babe siyabonga egameni likaJesu. Sibonga uNkulunkulu wethu ukuthi sizalelwe kulesi sivumelwano esisha singasazi esidala ukuthi saqhubeka kanjani, sasingekho kiso. Kodwa imibhalo iyasisho. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sibonga kakhulu igazi lakho babothandekayo ukuthi nanoma kubonakala ukuthi sonile kodwa lona lolu liyabubula, liyasibubulela, liyasicelela intethelelo. Siyabonga uNkulunkulu wami ukuthi sizidalwe esisha ngaphakathi uNkulunkulu wami emoyeni, sizidalwa ezintsha uNkulunkulu wami. Konke lokhu okwaqala okwakade uNkulunkulu wami kukhona kungumthetho babothandekayo bese singekho kuwo babothandekayo sikwazi, kodwa sivelele endlini, sivelele entabeni ephakeme, sivelele eJerusalema elisha ezigidigidini zezingelosi babothandekayo. Siyabonga, sibonga uNkulunkulu wami abantwana bakho nesambulo uNkulunkulu wami osivezile babothandekayo bese sifihlakele isikhathi eside babona amandla onke. Siyabonga, besingeke sikwazi lokhu babothandekayo uma ungakwambulanga babothandekayo kubantwana bakho. Ngelinye ilanga ukukhuluma noPetro uthi babona amandla onke phezu kwaleli dwala uyawulakha ibandla babothandekayo. Kwakunalamagama babothandekayo uPetro waphendula ngawo ukuthi wena uyinkosi indodana kaNkulunkulu. Wathi ubusisiwe wena Simoni kaJona ngoba inyama negazi akwambulelanga lokhu kodwa uBaba okwambulele. Siyabonga babothandekayo, sibonga uNkulunkulu wami lesi sambulo babothandekayo ukuthi akukho okuzosephuca esandleni sakho
uPawula ukhuluma namazwi inkosi yamakhosi ukuthi uthando lwakho babothandekayo akukho okuyasehlukanisa nalo, noma ngabe kuzingelwa, noma ngabe kuhlupheka, noma ngabe kuhambaze, noma ngabe kuswela, noma ngabe kufa imbala, akukho okuzasehlukanisa nothando lwakho. Siyabonga babothandekayo, sibonga kube le ntaba babothandekayo yaseJerusalema, kungasiyintaba le eyayizungezwa isikhathi eside, izungezwe iminyaka neminyaka babothandekayo, kodwa thina safikele entabeni ephakeme, entabeni ekuKristu, edwaleni eliphakeme kakhulu. Baba siyabonga, sibonga konke babothandekayo nabazalwane bonke, sikhulekela bonke abangabatholanga lesi sambulo babothandekayo, kwangathi bangalalela ngezindlebe ezikamoya babothandekayo, bangalaleli ngezindlebe babothandekayo zenyama, lapho uNkulunkulu wami zizobakhumbuza ukuthi babuya kude kangakanani nokukholwa, kodwa bazithobe babothandekayo, bazithobe, balalele, bezwe ukukhulumisana nempilo zabo. Sinikela konke lokhu Baba ngokukholwa nokulethemba igama eliphakeme kunamagama onke akhona emhlabeni, igama likaJesu. Haleluya. Amen. Siyabonga Mthetho. Amen. Amen. Siyabonga. Amen.